Sanibonani guys, umaya kabuhlelo okhulumayo kodwa akekho ubuhle namhlanje. Ngeke singanikhiphele i-episode 3 yama-Lesbians. Okay. Awusho-ke uzizwa kanjani nge-character yakho? Wayengibuza mina. Hawu, ngizizwa ngi-right, ngiyajabula futhi ngiya-enjoy. Okay. Zazi u-ex ngimcuphile, qhubeka we-ex ngiyakutshela. Hayi okay-ke ngiyakuzwa. Manje awusho uzizwa kanjani nje untshontshe, uyathanda nje ukuntshontsha? Hawu mfethu, wangibuza umbuzo onjena. Cha, nawu ngiya-exa phela ngoba yabo. Ngenza into eshiwoyo kahle kahle ukuthi yabo angenziwa so. Ya ngiyak-enjoy intshontsho. Uyak-enjoya? Manje ubona ukuthi ufaka abanye abantu kule nto yakho? Uqili kakhulu azinjaya. Okay, ngiyakuzwa-ke. Phathi ngidlula kakhulu. Skora, awusho uzizwa kanjani ngale character ye-actor Shol Anathi? Ya yona i-character nge-actor i-right kodwa manje angiyithandi ngoba manje u-Anathi akekho ngangami mncane kunami manje yabo mina ngifuna umuntu othe ukuthi Onjengoba mhlambe u-Amo. Ya u-right loyo hayi u-Anathi. okay, ngiyakuzwa. Wempilo. Wozala, wena uzizwa kanjani ngale character ye-actor? Hayi okwamanje kusa-right akukho okubhedayo yonke into isahamba kahle. Bona bangakwenza nje pressa u-subscribe and ba-comment benza kahle. Danko. Kusa-right nje impilo nje ubuntshontsho nje kusalungile. Hamba kahle, akabheda. U-right nje umuntu ekugxishe engitshontsheni nje wena u-right. Isigebengu. Yadla futhi khona kuyabheda nje lapho nalapha injalo. Lapho nalapha bheda lapha. Okay, ngiyakuzwa-ke. Bye bye.